I-Orlando Pirates ithathe igxathu elibalulekile elibheke kuwandulelo wamanqamu we-CAF Champions League kulandela ukunqoba kwayo ngo-1-0 ishayi i-MC Alkmaar. Nokhunozinto Sipho Shane uxwayisa ngokuthi umlenze wesibili ozokuba se-Orlando Stadium awuzokuba lula. Amabhakabhaka athola ithuba elihle 5 July 1962 Stadium ngoLwesibili ebusuku. Umdlalo ongene ngesombe sesibili uMohau Nkoda ushaya igoli eliwujuqu ngomzuzu ka-65. Yize iPirates iwinile, umdlalo ubuphethwe iqembu lasekhaya ebelifaka ingcindezi engapheli. uShane ugcizelela ukubaluleka kokuhlala begxilile emlenzeni wesibili, eveza ukuthi umsebenzi awukapheli. Umqeqeshi oyinhloko uJose Rivero naye ugcizelele lo mbono, evuma izinselelo iqembu lakhe libhekane nazo emlenzeni wokuqala, futhi wagcizelela ukuthi ukubambana ngezihluthu naleli qembu kusavulelekile. Ubalula ukuthi ulaka lwe-MC Alkmaar lwenze kube nzima kuPirates ukuthi idlale ngendlela ejwayelekile, ikakhulukazi esombeni sokuqala, kodwa wancoma abadlali bakhe ngokuzivikela. uRivero uqamise ukwenza ngcono kweqembu ngesombe sesibili, lapho bekwazile khona ukuthola impumelelo ebalulekile ngesikhathi bebhekene nengcindezi yakamuva ephela kwizimbangi. Yize ethola iwini ebalulekile ekuhambeni, ukugcizelela ukuthi umlenze wesibili uzodinga izinga elifanayo lokuziphatha nokuzimisela ukuqinisekisa inqubekela phambili. Njengoba izifiso zePirates zokudlala kwizwekazi zisasebenza, iPirates izoshintsha isikhashana igxile kwimidlalo yasekhaya, izobhekana nePolokwane City e-Old Peter Mokaba Stadium ngomgqibelo, ihlose ukuthola amaphuzu amathathu ukuze kwehle igebe lamaphuzu angu-15 phakathi kwayo neMamelodi Sundowns esesiqongweni selokhu seBetway Premiership.